Kule video soyenza imbobo yenkinombo. So uzodinga inkilombo nonyawo lokwenza i-buttonhole. So ilona-ke lonyawo lolu yalibo linemigqa ebomvu emncane laphana. Ukala ngayo ukuthi ubude be-buttonhole yakho izoba ingakanani. So lezi nkilombo ngijwayele uyisebenzisa. So ngijwayele ukubeka mobala lapha uqala ezansi ubala imigqa ewu-4. So ngizoyiqondanisa nalo mugqa obomvu owesi-4. Mase ngiyabona lapha kulesa siteshi senkilombo ngizofaka ku-1 part nendawo, lesi part nendawo. Nawe uzolandela esemshini yakho. Khona imishini ene-buttonhole enama-steps awu-4 nalawa awu-4, kodwa kuhlukene ukuma kwayo ukuthi ihamba kanjani, uzolandela nje. So bengiyenza nje muthi mhlawumbe nalo mshini ungalandela-ke, noma ungenawo lo mshini ungalandela, kuyafana, into ecishe ifane nje. Ya into eyodwa yabo. Ngifake lapha ku-1. So i-buttonhole yami ayiphumanga kahle. So uyapressa lapha, upresse i-step sokuqala lesi se-button, bese esesibili lesi kunomcibisholo ishona phansi iya-2. Umshini wami usugugile, yingakho nje ngiwulokhoza. Awusathungi nakahle, kufanele ngiwuhambe ngiyosevisa khona uzothunga kahle. Ubuye ube nenkinga uma uyenza i-buttonhole. So uzothunga nje uzozigcine yona. Mase igcinile, yebo, igcinile, igcina kulo sayizi wenkilombo owusethe kuyona. Angithi uyayibona ukuthi kanjani. Ngithe ngisethe into emugqeni wesi-4 kulezi lemigqa ebomvu. Mase uphindela futhi lapha, ngiphindele le step sokuqala esiqale ngaso. Sengiyayivala i-button, sengiyayiqedela. Now i-step sokugcina iyanyuka umcibisholo, usuqedela i-buttonhole yethu, imbobo yenkilombo, yabo, izonyuka nje nayo inyuke. Kodwa ngisazoyenza i-video mase ngiyenza i-shirt. Mase ngiyenza i-shirt ngizophinde ngiyenze enye i-buttonhole. Khona nizobona kahle. Yiyo i-button le hole yethu ayiphumanga-ke kahle lena. So mase uyisika uyafaka lapha, ufake ophini khona ungeze uyisike yonke. Ufake ophini, mase uthatha i-seam ripper uvula imbobo yenkilombo, yabo. Uya-seam ripper laphana, uya-seam ripper, yabo. Ophini bayasiza ukuthi ungayisiki yonke inkilombo yakho, ungayisiki yonke, yabo. Nayi-ke i-buttonhole yethu le, imbobo yenkilombo, yabo. I-shirt leli engilenzile kwenye le channel yami, nginayo enye i-channel njalo, kodwa yona ngisuke ngikhuluma ngesiNgisi. I-buttonhole le, i-shirt leli ngayenza ama-button. So yiyo-ke le ama-buttonholes lawa ungayenzile for i-channel. So loyana unyawo lokuthunga inkilombo. Uyashesha uma mhlawumbe umuntu othungela abantu abaningi ama-shirts, uyabo, mhlawumbe uthunga amajazi lawa aseyezayo. Uvele ubeke nje inkilombo yakho usuqedile. Ngijoyela-ke ngifaka u-zigzag lo mkhulu. Nawe uzobona ukuthi ufaka muphi u-zigzag
Kodwa ngifaka lo zigzag omkhulu so nayo indwangu yami. Kodwa njengoba ngishilo ngizoyenza ividiyo yeshethi. So nayi-ke inkilombo uyifaka kanje yabo lokho ngathi kuhlaza angisazi isiZulu lokho ngathi ku-blue. Ku-blue ubheka ngakuwena mase ayifaki yonke nje uyayifaka nje. Igcine nje la kuney'mbobo khona zenkilombo ngiqale unyawo lolu ngidonse inaliti iwili ngiyidonse ngezandla ngibone ukuthi ngingena kulezi mbobo kahle yini khona ngingezwe ngihlephule inkilombo. So mase ngiyathunga-ke mase ngibonile ngidonsa nje lela isondo leli engapha ngidonsa ngezandla u-zigzag uhlambe udlule kube kabili ngoba esinye isikhathi uyayenza la uvele kanti akuqondananga kuvele ihlephuke inkilombo. So kuhle ukuthi uqale uyidonse la isondo leli ngapha ngezandla uzobona kahle ukuthi uqondanise kahle yini ibhathini lakho. So yilo-ke la usuthungile ibhathini ne-button hole. So usungalithunga manje ishethi yabo, ungafaka iy'nkilombo eshethini lakho. Yiyo nje la ayikho-ke into enzima la. Iy'nkilombo zihlukahlukene indawo ey'faka kulona kodwa mase senza ishethi sizokhuluma kabanzi ngalo. Khona ama-button holes abheke phezulu khona owabhekise nje uzobona nawe uma uthatha iy'mpahla uzobona nje. Ziningi iy'ndlela zokuthunga amabhathini kodwa la noma ungenalo ibhathini futhi ungalithunga ibhathini nalo. Uzama uyenze ividiyo yabo mawukuthi mhlawumbe awujabulile ungayiqaqa nayo ibhathini le. I-button hole iyaqaqeka mawukuthi ayiphumanga kahle uyayiqaqa uqale phansi. So mina nginqenela ukuyiqaqa ya.